also I was triggered. Do you remember how the Ah, Kia. conversation Cut. are? You need to go deeper. You I need to think go in deeper. the isna in. Imadlanga unhlanhla mkhwana uyadingeka nala bank. Yabo? Akiri bheka whatever content isithetha national or international Si bring it lethela, to local ukuthi locally ingasebenza kanjani lento le. Akuningi lapho. Ukamara na ezinye izinto lezi ezibhale lapho crazy moment 2025 yini lo? Yeah, ukhuluma iqiniso. Iko bengikhuluma ngendaba ka Grace Mondlana. Yambona ke ungitshelile ukuthi uzawukhuluma ngaye. Mina you see D kunento engikhawatha bro. As much as ngiku industry. Angazi ukuthi what's happening. Ungitshele ngoGrace Mondlana ngathi ubani uGrace Mondlana ngathi bekenza iphathi enzela ama TikTokers. Yabo? Kanti enzele Why wangabiza ngoba nawe influencer? Uyisiphe pain musa. Bekufanele uqala kuba wena. Woyinamba icala 10k. usho njalo. Yabo shoot na kungasikda uzokubiza uGrace ungawari. Ivushayela amasiphe pain. Ayivena uzathi uyenza la so ya record. So uqalile? Yeah. Dik shoot vele kungasikudala vele sokuyitswe. Uqala njalo. Yeah, Mina ngazi yini? Cala injalo. Mina yazi ezinye izinto or ukuthi isikhathele mhlambe uDecember. Ihambile iminyaka. Soku December. Yeah, Very soon fatigue Sanibonani. Ninjani? Siphethe fatigue bakithi askis but yeah, welcome to yet another episode 013 golden second. You know normally Sheila siba nama guest angisho. Siyaxoxa nama guest wethu like nawe once upon a time boy guest yethu. And cabanga ngathi. Wathini I kuba? will be back. Bohlela ukanti ngikhuluma nobani? Utshele mina ukuthi you'll be back. Yona. Okay, Ngathi now one Sheila day. she's back. She's back uhamba no Rebecca namhlanje. Ngazi uRebecca wakuphi. But uhamba no Rebecca nansenizobona ukuthi ngegazi lemvana or ngivuma kuwe Nkosi yami but uhamba no Rebecca. Hallelujah. Yabo? Sheila uGrand. Ngiright kakhulu njani? NgiGrand and some namhlanje ngazi somehow ngiba a bit challenged. Ngoba lento siyenza namhlanje ngaqala ukuyenza. Lazo sinsikhathi ukuphathwa. Yeah. Ukuphathwa it's a problem. Yeah. It's a problem especially but yeah ngoba sithe sifuna umsebenzi yabo. Kahle kahle shuthi wena uzani change. I-change is very difficult and iya frustrate. Avele uqinisile personal angizwani ne-change. Yangithola? Meaning mele u-evaluate kakhulu kuleyo into. Uzwile ngithizeni mina iya frustrateana. Yeah. So I don't like to be frustrated in most cases. Alright. So ngifuna ngizwana nokuziphilela nje kamnandi without ama frustrations but then kushuthi ngizobe ngiphila emhlabeni wami wama fairy tale. Wakho uyiwane. Emhlabeni wami ngiyiwani vele ngoba ngeke uphile la emhlabeni without being frustrated. Ethola? Nawe la eqeleni kwami uyangifrustrate but angifuni ukuthi ukuthi uyangifrustrate ngoba last time sasikhuluma sinawe ku Grand. Si happy. I had some things prepared but then wanginceda ngokuthi the way ukhulumela futhi ngakhona. Yeah. I didn't even ask you a single question. Ngithola. Both khulumela. I last time gave us today. I last time gave birth to today. Ne. Yes. Yeah, so ushuthi kahle manje eziningi izinto sokhuluma ngazo that are not pertaining to uShila Mathabo. Give me neSipho Siphumile bantu Mpeti. benkosi. And by the way, can I introduce myself? I'm Sheila Mathabo Matlaba. I will be the co-host. Hunter Hasiteng. So you will be seeing me. Mawuthi Hantate Hasiteng usho mina ubiza mina ngontate. Umdala phela wena una. Hantate. Gijimile iminyaka. Yeah, Ushila njengoba asho she's a co-host. Welcome to 013. You are not alone. Banengi ngama co-host wethu. There's uPastor Robbie Williams and there's also uMpumelelo Khoza. So ubuningi bucala ku2 so ningi manje ni 3. Shoot all in all in front of the camera siba 4. Yabo? Yeah. Siba 4. Yimi huwe uPastor Robbie uMpumelelo Khoza. Yabo? Usho kona ukuthi i013 iyakhula. Yeah. Yeah, and njengoba ikhula so
kuningi izinto ekufanele sizenzile ezinjengani kosele sike siyokokoda lapha eMadlanga nje Madlanga commission sithi sicela ukuobserve to get the content yethu nathi sibuye sizoxoxela abantu ukuthi si experience ngeMadlanga uyayikena Madlanga ngine idea nyana yakhona ngoba ngagcina bakhipha ama-file lapha bekumele bayibize isikhipha ama-file guys sikhipha ama-file no like honestly speaking and like iyafuneka nala eWitbank mhlambe somehow kakhulu eMadlanga ngoba mhlambe eMadlanga yala mina as far as I'm concerned nayingeza abazositshela wagcwela ama-pothole mara wena uwarisa i-pothole kuphela eWitbank ya ngarishwa lokho kuphela phela yeah phela ziningi izinto ezizwarishayo but for now ngarishwa ukuthi kugcwala ama-pothole mina ngiwariswa ukuthi ngiyi-resident yase-Witbank but a lot of things that we look at they kind of not pleasing at all if we're gonna only look at ama-pothole then shoot wena uhappy uhlalaphi mina tsala udlala eBankenfeld Angihlali la abantu bahlala eBankenfeld. neBankenfeld ngihlala eBankenfeld la ngihlala khona ngazi ngidlula ama-pothole ayingaphi before ngifike endlini but eventually ngiyafika imoto uma ihamba kwangathi so wena kahle ustress ukuthi amatayera mele washintshe angithi indawo uyayithola ilapho No. but ziningi izinto ezingistressayo ezingwarishayo ngumhlalo waseWitbank ziningi nini bekunemvula khumbula bekunemvula thize mangithi ngichecka lapha ku Facebook yes kunomunye umfula lapha enhleke iflooding ngase badini kuphi siyanqoba no not siyanqoba empumelelweni Empumelelweni, yes yes. empumelelweni which is why I'm saying if we only going to look at the aspects of i-pothole phela soba nenkinga because nenkinga. we have a lot of people already that basathenjisiwe nokuthi Yes. bazowakhelwa you understand Yes. but mawungathi ya-check angazi if uhlale lokishini ngicela ungixolele but abantu abaningi basuke la baye siyanqoba bashiya izindlu la unless we still have a lot of people that actually don't have houses yeah manje my question is kahle kahle la Witbank ukufavora kanjani yazi okay apart from ukuthi bathi kuyafavorishwana njengoba uthasha indaba yasesanqoba mina kunento ewane ngihlala ngizibuzana ukuthi okay makuba nama new developments why is it kuqale kwakhiwe izindlu bangalungisi infrastructure qala first indlela thing first yes why ngisho so one time ngiyavaya kusekuseni yebo ngisesanqoba asho kunale hasile ngishaya via madala side ukulayisha abantu pipip yabo ngoba ngo-driver ababathi ngo-driver ngo-driver banezinhloko ezinkulu mina Mageza. angisumageza ngine-business nyana nje engiyenzayo ngilayisha abantu yabo so ngadlula ngale ndlela le ethize somewhere khona la eSanqobe yabo so ikwenzeka futhi ukuthi nini ngathi mase ngibuyela futhi the very same ndlela lebe ngihamba ngayo kwakosele ngijike ngambe ngenye ngani ngoba kwana imvula a day before yamosheka yamosheka futhi nokumosheka nyakubona yavithika kwaba umgodi kushuthi ngabe ngibe nenkani ngaqhubeka imoto yami vele beyizo ngena emgodini yebo but I think ngokuhamba kwesikhathi njengoba sikhuluma ngazo lezi zinto lezo mhlambe ngelile lamalanga sizothola one of the people iphathi mandla Bazosichazela bazosichazisa kahle hayi ukuthi bachazisela mara thina. mina yazi ngithini at this point after ulandelela indaba kababa umkhwanazi ne Yeah. you then realize ukuthi these people really know about what is happening the criminal ntonto nezenzakalayo yes they just need an upper hand onepower ezothi kahle kahle kwenzeka into so Wena, do you think ngoba kukhona- nanoma ungabiza omunye ozoza my concern is uzoba as open as it needs to be do you think ukhona umuntu one upper hand ongakhona ukulungisa yonke le besidinga yena umkhwanasi nasho ipage madoda sathane wabantu sidinga yena uqobo lwakhe uyangithola ukuthi sidinga yena uqobo lwakhe ya mara umkhwanazi thema akafika ufike kwenzeka nje yabona nje la South Africa it's happening it's a movie izolo I read somewhere ukuthi uKate Matlala naye is going to uyangale naye naye uyokhuluma lapha ku-Atalk mara buya ngikubuze nangombuzo njengoba uthi uKate Matlala uyangale bamikisa uKate le noma
kukhetha hey sicela ukuthi ngoba asiyawo le ya ingistressa kakhulu Yeah. lo muntu lona ungathi buka ubani i-best friend yakhe uBrown uvela dubula imoto wathi udujuliwe so ucanga ukuthi wena ukhethi angeke athi ikaliwile kanti baziwisela mina ngithi siyicela ivuthiwe ufuna ukuyibona ngoba when I read that I was like seriously hey lo muntu vele uya ku ad hoc uyokhuluma hayi sesobona ngalelo la mara njengawe ula ku industry ke mphathi wami omkhulu bongeke uact njengokhethi sale shy movie once because less ngathola ama movie cabanga nje babuze ama lapha views mangabe khona i-casting director emayibhekile ethi ngiyafana nokuthi ngidlale Cat Mahlala or one of the guys ya ngayidlala ungayidlala ne ya mangabe kuyakhona and uRebecca angaba umfazi kaKate Matlala usilenda kahle nyana no yabona ke leyo actor bese ngiba nomfazi into engazwani nayo ke Ukhethi phela unomfazi lapha. Yeah. Ya ngizangifunda lokucabuza. Funda uhamba caba umncwe. No, wena phela you will be behind bars. Ukhethi mas behind bars. Yila kuzofuna ukumcabuza khona kakhulu bese ngiyakotsomela. Phela ngivalelwe na izinsimbi nini uyeza uzongishayela iround uthi uzongicheka ejele. Ha, yokukotsomela manje. Yokukotsomela. Kusondeza eduzane so ngisondeza lenza ngediscipline. Kusondeza eduzane ngikubambe njengalabo abatholakala esontweni. Sondeza eduzane. Marazi ngithi mangifunda kahle like I'm trying to understand. And yabona laba sesontweni baphinde bangistress kakhulu ne. We are trying to get to a point where we are saying can a woman and a man respect each other in terms of violence, in terms of this, in terms of that. Imagine sikuleyo season leyo yokuthi guys let there be no violence GBV nana Konje 16 days of activism against women and children ne. Kusane Iba nini konje 1 December ne. Sisane 21 ze shutdown sisaya ku 16 days of what Sisaya ku 16 days. sisaya ku in sizokwenza namhlabeni Sisaya ku 16 days and then bese ngifuna ini bathi labo mama laba konje yini. What's this organization konje? ibaphi lapha Laba bephephula intontoni. Women for Change Women for Change. laba mkhozi ngicela ukusho ngiya understand ngicashile bathe Ucashile? ngicashiwe ngisho ngizokhuluma Ucashiwe. ngicashiwe ngisho mina ngobudlungu izwa ngisho ngifuna ukukutshela naye isigaxo esikhulu Sure. so kuthiwa lapho ku Women for Change Gay 21 Yes. singeze emsebenzini Basho njalo. yeah so ngichaza ukunitshela ukuthi nami nge 21 angizi Kanti is21 zobe zi Friday mos. singena Hayi, lapho isiqondo akuzansiza Friday. bengesishift le date sithi sisondeze eduze So okay njengoba ukhuluma ngale nto lena senze kahle ukuthi but how can I participate? I read somewhere kulo kanje. Now leyo kuqala Okay. it don't work. all right No paid or unpaid labor, ne? All right. Number 2, don't spend money. Ibambe leyo women, ne? Ngesi 21, don't spend money and withdraw from the economy for 1 day. Number 3, join the 15 minutes standstill by lying down for 15 minutes. so siyolala phansi Yeah, at 12 mara p.m. ngiyakuhleka No, qala. mara ngiyakuhleka Hey, mara ngiyakuhleka Kusho bathi ukuthi- silale umbuzo wami ukuthi yazi sibeka phambili noma angazi side or kokosele kusha. no but guys honestly It's a speaking, serious thing ne lying down should kosele ukukhala ingoma kamunana uyangikuxoxela isigaca last week angibona mangikhuluma ngisaba nokuvula umlomo bakushayile KFC azange bangishayela inyama ntwana yo angihleki ne mamela angihleki shoot labo ubhuti basikhiphela ibhamu shoot manje sengiphansi ngishawa ngilele for a chicken so we truly needed shem asenze so asenze mina so ngidinga nathi ukuthi ngiyolala phansi ngithi wena kumele ulale phansi ngoba bakulalise phansi baqale ngamaqatha ngisho bathi benginje you understand ulalela phansi for amaqatha but le women for change it's serious no nami siyabuya ngiserious. kiyo Hey, ma, siyabuya la ngisho Alright, okay. singena kule yakho le ye KFC eh indaba phela you know it's good to go ukuthi uyithole kahle Ukuthi ukuthi ize kanjani. umsusa wayo isukaphi le ndaba izoba mnandi if bokune KFC ngidla la because ngishayelwe iKFC you la understand siyabalanda
Angibathibi muslamazulu. No, apart from AmaZulu ushayelwe e-KFC. E-KFC. Yiphi KFC? Klefontein. Yiphi lapha le lapha eKleffontein lapha ekhoneni. Ngase McDonald's. Yeah. Oh, yeah. Okay, qhuba. D uyezwa ngisho. Ini ufuna lesigaqa vele. Hayi ngisho simasuka la thina. Okay. Siyalapha sithi umqashi wethu omusha ufike la wazothenga. Washaywa. Ubhalile na Facebook ngisho. Wakhiphela nesibhamu. Yeah. Uyi-victim Shit nayo. manje buya ngikutshela lesigaqa ngikufake yabo. Sifike eKFC nasihamba nomngane wethu ayifani. Bekuyimoto ezithu nomunye uhamba ngeAudi omunye uhamba ngeCorolla. Isihlere sami nkosami basibize bathi isihlere Jehova. Ayifani. Masifika abona eKFC musi kunalendlela yokungena ngapha bese kunalezo ongena ngapha. I-drive through yabo. So sizogivana ichance mawungenile lo mele kungene lo. Mawungenile kungena lo. You understand? Angazi noma balambe kakhulu or ini. So dala simile because besana ama conversation ukuthi in and then si exchange ana ukuthi abanye mabeze ngapha abanye beze ngapha. You understand? Then lezi ezinye imoto siyazifohlisa ayifani. So kungena even maqeda ungena even ngithi ngiyangena a drive isijozi. Yabona? Sinjani isijozi? Yabona le uthi ufuna ukufaka impumulo. Okay. Awu kanti uthola umageza. Uhamba ngesihlere. Uhamba ngesihlere. Yeah, so wena nanoma ngabe musi nanoma ikari yakho ichayisile kuyafana. Oh, into eyi. Idlavu leli Mamela. Yeah. You understand? Ayifani ngingene. Mangena vele uyayazi lento lokuthi bakuthethisa lapha babona ukuthi akuthethisa and now libele uthi akunankinga nanani. Yeah. Awu kanti angibonanga ukuthi ube uhlikile emotweni. Omunye walaba base I-driver ihlikile nalo angale kuwo omunye bayi2 bahlikile. I'm sure lo munye bekathi uzomthulisa or yebo? Yeah. Mayifika vele the way of approach was very wrong. Afike sifebe ini ungenelana intontoni hehe. Mina sathi kuye nobuza labya lapha phambili dala sikhona. You understand? Net ukuthi wena ulambile and what not. I think lo muntu atriggerisho ukuthi ngithi mina ungeza ukwatela ichicken umzulu. Wabuyisusile ngapha nawe uyabona isizulu sakho sasePulukwane. Uyakwishisha ukuthi isizulu saka sinale everything. Sakukisela sakomamune. Lo but labuyele lapha emoteni kanti ayikapheli indaba. Aze nentshiza. Hayi wena. Mayivela negani. Nami ngiyaphaphaza. Sengithi ngivelela nesibhamu. For a chicken. For a chicken. I'm not a chicken. Yeah. Uyangiunderstand? And then imloyo sengiyaphuma, mangiphuma ngibela imoto ngithi yabona mina basekhaya ngapi? Ngihamba noRebecca. Ngithi mina basekhaya nawe. Cishe wafela ichicken. Madoda. Sesimile lapha. Sengiyaphuma mangiphuma ngithi mina ngikupha ichest ngibela imoto. Yabona udubule straight ungamisti. I think also I was triggered. Do you remember how the conversation cut.